Amahubo 4. Ngiphendule ekukhaleni kwami. uNkulunkulu wokulunga kwami. Ekucindezelweni wangenzela indawo. Yiba nomusa kimi, uzwe umkhuleko wami. Madodana abantu. Koze kube nini ubukhosi bami budunyazwa na? Koze kube nini nithanda okuyize? Nifuna amanga, na? Sela. Yazini ukuthi uJehova uzahlukanisele omesabayo. uJehova uyezwa lapha ngikhala kuye. Thukuthelani ningoni. Zindlani enhliziyweni yenu okhukhweni lwenu. Nithule. Sela. Nikelani iminikelo yokulunga. Nethembe uJehova. Baningi abathi, ngubani oyakusibonisa okuhle na? Jehova, phakamisa ukukhanya kobuso bakho phezu kwethu. Ubeke injabulo enhliziyweni yami, edlula eyamabele abo newayini labo sekuvamile. Ngizakucambalala ngokuthula, ngilale ubuthongo, ngokuba wena Jehova wedwa ungihlalisa ngokulondeka.